Ukuthi angifuni ukukhohlwa ukubingelela abapostoli, ababishop, ngiyabingelela egameni likaJesu bonke abazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyacela siphuthume ke bazalwane egameni likaJesu siye ezwini lenkosi namhlanje. Isihloko namhlanje esizosifunda noma indaba ethe soyipha yona ithi Passover, siye ePhasikeni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyacela se-Exodus chapter 12 egameni likaJesu verse 1 egameni likaJesu. Ngibingelele obaba, omama, intombi, insizwa, sibingelele ngala egameni likaJesu kwabashaya insimbi, sibingelele egameni likaJesu kuma worshipper, sibingelele nonke bazalwane, nisho izandla nokuthi nikhona ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you Jesus. Exodus chapter 12. Noma ngiqalela ku-verse 3 ukuze sheshe sifike nje egameni likaJesu. Exodus chapter 12 verse 3. Ngisetheleni nje bazalwane, angisize egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you Jesus. Exodus chapter 12 verse 3. Hallelujah. Thank you Jesus. Siyafunda ngoba Exodus chapter 12 siqala ku verse 3 onesihloko ndaba esithi ukumiswa komkhosi wePasika. Verse 3 Khulumani kuyo inhlangano yonke yakwa-Israyeli nithi ngolweshumi lwalenyanga yilowo nalowo makazithathele iwundlu ngokwezindlu zawoyise kube yiwundlu ngendlu. Verse 4 Uma abamuzi bengalaneli iwundlu wolithatha nomakhelwane wakhe oseduze nomuzi wakhe njengenani labantu kulelo nalelo wundlu, anobala inani elithile njengokudla kwalowo nalowo muntu. Verse 5 Iwundlu malingabi nasici, libe ngeleduna, libe nonyaka munye. Malingabi nasici, qhubeka. Nilithathe ezimvini noma ezimbuzini. Verse 6 Niyakuligcina kuze kube sosukwini lweshumi nane lwaleyo nyanga. Ibandla lonke lenhlangano yakwa-Israyeli liyakuhlaba ngakusihlwa, baza kuthabatha igazi balibhece ezinsikeni zombini zomnyango nasekhothameni lomnyango ezindlini abayakulidlela kuzo. Baza kuyidla inyama ngalobo busuku yosiwe ngomlilo, bayakuyidla kanye nesinkwa esingenamvubelo nemifino ebabayo. Ningalidli liseluhlaza noma liphekwe noma kuphekwe ngamanzi, kepha losiwe ngomlilo ikhanda lalo kanye nemilenze yalo nezibilini zalo, ningashiyi lutho kuze kube sekuseni. Kepha okuseleyo kulo kuze kube sekuseni niza kukushisa ngomlilo, niyakulidla kanje izinkalo zenu ziboshiwe. Bambe lokho nokulidla inkalo zenu ziboshiwe. Amen. Qhubeka. Izicathulo zenu zisezinyaweni zenu nezintondolo zenu zisezandleni zenu, niyakulidla ngokushesha, kuyiphasika likaJehova. Verse 12 Ngokuba Ngena ujonge 13. Verse 13 Ezulu uma ngibona igazi ngizakudlula. Lalithi I will pass over, ngoba siya ephasikeni, lithi zikaNkulunkulu I will pass over and no plague shall be upon you and destroy you when I smite the land of Egypt. Egameni likaJesu, thandaza egameni likaJesu. Baba, egameni likaJesu, uNkulunkulu namandla, uNkulunkulu ophakemeyo, nali Nkosi izwi lakho, Moya Ongcwele, saziwa Nkosi ezinhliziyweni zethu. Alewa Nkosi emhlabathini ovimbeleyo, vula ke Nkosi amadlebe wethu Nkosi, alalele izwi lakho. Somandla. Ngegama likaYesu Kristu in Jesus name. Amen. La sifunda khona ke bazalwane egameni likaJesu. Ningisize ke bazalwane ngisheshe siqede egameni likaJesu. Siyafunda ke egameni likaJesu Exodus chapter 12. La sifunda khona sithola la kwakuhlukumezeke khona abantwana bakaNkulunkulu. Uma babehlukumezekile egameni likaJesu babese becindezelwa noma becindezelwa eGibhithe egameni likaJesu. Uma becindezeleka eGibhithe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha Kwase kuthunyela uMose. Okusho ukuthi koqala lithi izwi kaNkulunkulu ukukhala kwabo kwafinyelela kuNkulunkulu. Egameni likaJesu. So ukukhala kwabo makufinyelela kuNkulunkulu wasethumela uMose egameni likaJesu. Uma ethumela uMose ukuthi ahambe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha aye ayotshena uFaro egameni likaJesu ukuthi akadedele abantwana bakaNkulunkulu. Uma ebatshena-ke uFaro wanqaba egameni likaJesu ngoba uFaro wayeyinkosi ngaleso sikhathi egameni likaJesu. So-ke bazalwane ngoba naye wezibona enamagunya egameni likaJesu Kristu waseNazaretha wayese engavumi egameni likaJesu kwasho ukuthi ukuhlukunyezwa kwabo egameni likaJesu kona kumile. Oh my Jesus, uhambe nami kuze mntaka baba kuze sheshe siqede egameni likaJesu. Uma ke nje eseyile uMoses egameni likaJesu uFaro akafuni ukubadedela. Wayesethi uNkulunkulu egameni likaJesu ngizobashaya abantu baseGibhithe kodwa uma ngibashaya egameni likaJesu nani nizobe nikhona phakathi ukuze ke nina nisinde egameni likaJesu nizongenzela lokhu-ke egameni likaJesu nizothatha iwundlu engilingenasici egameni likaJesu nilithathe bese nithatha igazi lalo niligcobe phambi komnyango egameni likaJesu Kristu waseNazaretha lube luphawu egameni likaJesu. You will be the sign egameni likaJesu. Uma kufika ingelosi yayizodestroya egameni likaJesu ezweni laseGibhithe, yayizobona leli sign egameni likaJesu yegazi mese iyadlula egameni likaJesu elithi lesingisi, when I see the blood I shall pass over egameni likaJesu. Okusho ukuthi ngizodlula egameni likaJesu uma ngibona igazi kodwa igazi bengaliboni I shall destroy egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. So labakhona khona igazi yayifika ingelosi ibona uphawu mesiyadlula mesithi la engalibonanga khona mesiyadestroya egameni likaJesu. So namhlanje singasho abazalwane siyephasikeni ukuthi nelethi iphasika lihlatiwe linguKristu Jesu egameni likaJesu. Bahlukumezekile abantwana bakaNkulunkulu egameni likaJesu. And le ndaba yayiprofetha ukufika kaJesu Kristu. Sizoya kuyona siyibone ukuthi ihlangana kanjani nokufika kaJesu Kristu. Lithi-ke nilidle inkalo zenu ziboshiwe. Angifini ngokuthi kubonakale usayini yegazi. Kodwa gqokani iy'cathulo, awuzogijima endleleni zigijima ivangeli. Nibophe iy'nkalo zenu ukuze ningafikela iy'nkanuko egameni likaJesu. Ngoba egameni likaJesu akusho ukuthi nasi igazi likhona, kodwa kugcwele ukungcola phakathi. Ingelosi ayingadlula, oh my Jesus. Sokuthi-ke egameni likaJesu kumele kulalelwe yonke le miyalo ukuze egameni likaJesu ukuthi abantu ngeke basindiswe ukusindiswa kodwa bazosindiswa igazi likaJesu nokuthi baphile ubungcwele egameni likaJesu ngoba ukusindisa ukufaka ezulwini kodwa inkambo yakhe ezokufaka ezulwini. Athi ukuthi ngisindisiwe, ukusindiswa is not a guarantee ukuthi uzobona uJesu, kodwa iy'nkalo zenu ziboshiwe. Ingakho phela besiye eKorinte kuthiwa abaningi balele ngenxa ongawuhlukanisa umzimba wenkosi ngoba bayadla abanye beyiphumele endaweni zabo mese lithi abanye bayagula abanye balele abanye bagule ngenxa yokuthi abawuhlukanisa umzimba wenkosi. Kuthiwa lapha egameni likaJesu uma lidla iy'nkalo zenu mayiboshwe, okusho ukuthi ingelosi uma eyibona igazi ithi I shall pass. Lithi-ke malishiswe ngomlilo. Uthi uNkulunkulu bezwe, uthi uJohane, mina ngiyakunibhabhadisa ngamanzi, kodwa oze emva kwami unamandla okunibhabhadisa ngomlilo. Kuthiwa-ke uma. Uma kwakufika igazi lalingekho ekhothameni, lalibulala umuntu wesilisa noma libulala umntwana wesilisa. Uma sizoya lapha kuzozala uJesu, sibona ukuthi ke le ndaba le ihlangana kanjani ne-Passover la sekufika khona uJesu, ngoba le nto yayirepresent ukuthi uJesu uyeza, uye zoba yini. Kwathiwa kwafunakala umuntu. Imagine la abantwana bakaNkulunkulu babeselimele noma babehlukumezeka, ukukhala kwabo kwafinyelela uNkulunkulu. Kasifuni iBhayibheli lethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngifuna nje siye kulona egameni likaJesu. John chapter 6 verse 56. Odla inyama yami aphuze igazi lami unokuphila okuphakade, mina ngiyakumvusa ngomhla wokuphila. Oh my Jesus. Sithola lapha kuHerode egameni likaJesu esefuna ukubulala uJesu. Uma efuna ukumbulala egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, kwathiwa babulewa bonke abantwana besilisa ezikade feleka kufeni kufe lapha ku-Exodus, kufe bonke abantwana besilisa egameni likaJesu. So la siyakhona ukuthi uJesu wento kade wayiqala ye-Passover ayiqali manje, ubungcwele wade warepresent ukuthi makuqala, okusho ukuthi asiye ephasikeni iy'nkalo zethu zimoshiwe egameni likaJesu. Asingajabuleli ukufika ephasikeni kodwa senza noma kanjani. Asingajabuleli ukufika sicelebrate ephasikeni kodwa senza noma kanjani. Lithi sisilide izinkalo zenu ziboshiwe egameni likaJesu. Eligazi leli uthi uJesu, odla igazi lami egameni likaJesu noma efa kodwa ngiyovusa egameni likaJesu. Okusho ukuthi uJesu Kristu waseNazaretha bebona igazi, he shall pass over egameni likaJesu, kodwa balingekho okusho ukuthi kuyafa. Besifika uJesu uzelani, kuthiwa abantu babe sebefile izolo egameni likaJesu, okuthi isono sasasifinyelele ezulwini, kodwa uNkulunkulu wabheka ukuthi engathumela abantu, wangabona sibuyele ukuthi kwafunakala imvu engenasici, kwatholakala uJesu uyena ongenasici egameni likaJesu waseNazaretha. Bamhlupha kusho ukuthi imagine uJesu beye entabeni after fasted 40 days and 40 nights. Elingosathane. Silibheke leli gama elithi Passover. Lisho ukuthi ukudlula. Okay, it's a pass and over. Lihlukaniswe kabili leli gama. Awukwazi ke ukuthi into ungayinqobanga udlule kuyona. Kunezimo eziningi egameni likaJesu okusho ukuthi i-Passover into esiyicelebrate every day kodwa singanakile, ngoba kuqhamuka zonke izimo. We need to conquer lezo zimo, then we pass over egameni likaJesu. Asikwazi egameni likaJesu. UJesu ngakho besentabeni elingosathane, kwakumele ukuthi anqobe usathane and then he will pass over, okusho ukuthi i-pass over it's a test. Emva kwetest uma inqoba kuba over ngaleyo mpilo ekade ikhona, bese kuphuma leli gama elithi you pass egameni likaJesu, okusho ukuthi akumele ufeyile ukuze udlule entweni. Ufeyilile usakuyo, but kumele uphase and then usala ngemuva. My Jesus, kodwa sangelwa amakholwa afuna ukuhluleka egameni likaJesu, kodwa afuna izinto zishiya ngemuva. Angeke idlule ungayinqobanga. Namhlanje uNkulunkulu ufuna ukuvusa abantu abazonqoba egameni likaJesu. UJesu elingosathane kwamele ukuthi anqobe wonke amaJesu. And ngalesikhathi funeka unqobe wonke amaTest, izulu liyahlehla liyekele wena nosathane. Sikubona phi lokho? After uJesu esesesuka sathane, kuthiwa ingilosi zam-asharisha, okusho ukuthi wena every day kunengilosi ey'dinga ukuthi zi-asharishe. Awu kuqhamuke egameni likaJesu uvuke inyama uyemjolo, iy'ngilosi zimile zifuna ukuzokudumisa, zifuna ukuzo-asharisha, lithi nali iqhawe enqobile egameni likaJesu. Kodwa kulinda ukuthi wena you pass the test and then uyibeke ngemuva. Namhlanje sokhuluma nabazalwane. Bazalwane, i-Passover siyayicelebrate ngakho kufana ngoba yinto esiyenza njalo, ngoba ukwazi ukudlula unganqobeki. Nasesikoleni awukwazi ukudlulela kwigrade elandelayo ungayiphasa-ke ngemuva, kodwa ukuze unyukele kwenye igrade udinga ukuphasa. Uma ungaphasanga ugcina kulo lelo class. Abanye bafuna ukunyukela kwenye level kodwa basashawa izimo ezincane. Uzofinyelela kanjani kwilevel efuna uNkulunkulu uma ungafuni ukunqoba? Ngoba uyafuna ukunqoba nokuvela nezinto zomhlaba uyazifuna futhi. Akwazi ukufeyila mese 2%. Bakubona sesikoleni ngoba wakhona ukhondoni. Awukho kaJesu is either you pass or fail. So siphele ke bazalwane egameni likaJesu. Uma kuzala uJesu kubulala bonke abantwana besilisa. UJesu before hambe uthi kudleni lokho ngoba kuyiligazi lami. Nakumzimba wami ohlushelele nini. Kuthiwa abathathe iwundlu balidle. And then umzimba kaJesu uthi Jesu manje besefikile. Iwundlu alisenawo amandla kodwa yimi manje ingakho abathi lo ufundisa ukuthini ukuthi thina singadla igazi lakhe singadla inyama yakhe yini la ishoyo so bazalwane uma sesiphuza igazi likaJesu yila sithola khona amandla omunye uzobuza sinqoma kanjani izinto udinga okusho ukuthi isidlo ngoba abantu besithatha kancane abanye bethi akulungile ukuthi ngingasidla lithi isidlo zihlukaniseleni nina okusho ukuthi siphindele emumva lapha lethi asizibophe ngobungcwele ngebhande sigqoke icathulo zethu okusho ukuthi uyazehlukanisela lapha ngalesikhathi uyihlukanisele kusho ukuthi ukudla isidlo kuhle kubi ngoba uma bebengayidli lento ngomthetho basola ukuthi labantu labaseGibhithe and bayahlukunyezwa bayacindezelwa okusho ukuthi thina ngeke sithathwe siyobeka kwenye indawo nathi sizogcina kona ekuhlukumezekeni okusho ukuthi laba lezinto ezibehlelayo abaseGibhithe nathi zizosehlela ukusindisa kukwenza ukuze sibe special izinto zethu zikhithi okusho ukuthi ama-challenge abefikelayo nathi azosehlela ngoba lento yaqhamuka noma lento yaqhamuka yokubulala kwabantwana yaqhamuka nabantu baNkulunkulu bekhona eGibhithe kwangaziwanga kubo Oh my Jesus. Kodwa kwakuziwe kubantwana baseGibhithe. Namhlanje ukuzihlukanisela. uNkulunkulu ufuna ukuvusa abantu abazohlukanisa namhlanje. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ukuthi uNkulunkulu ngabe ufuna inkemba yakhe ibe phezu kwakho noma ufuna uNkulunkulu uma edlula kuwe and then he pass over. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje sandele ibandla elifuna ama-gift lifuna ukushumayela lifuna ukweshipha kodwa iy'nkalo zalo elidedeliwe weshipha kanjani uthandaza kanjani shumayela kanjani iy'nkalo ey'ngaboshiwe Haleluya yebo ungaliphuza igazi kodwa inkemba noma ulaka likaSimakade alikwazi ukudlula ku omunye abone lahlekelwa izinto kanti ngoba wenzele thina wakhohlwa ukuthi kukhona obona ngishe kusithakaleni akusizi ukuthi noma kudliwa isidlo umuntu athi nami angiyi ukuze bangibone kuvumelekile ukuthi usidle but you need to cleanse yourself first egameni likaJesu ukuze kubuyelane ubungcwele okusho ukuthi kuwenzekile wawendleleni kusazovukeka kodwa kuzohlambuluka egameni likaJesu ngeke ugqoke iy'cathulo zakho ukuze inkemba kaSomandla ingakuwe. Akusizi ukwenzela umfundisi ebandleni uthi kudliwa isidlo nawe uyasidla but uyazi ukuthi iy'nkalo zakhe ayiqinile. Akusizi kufana ngoba abanye bayadumiswa kufana ngoba abanye bayaprofetha kodwa ngenxa ukuthi iy'nkalo aziboshiwe sifuna ukukwenza konke sifuna ukujola sifuna ukuhlabelela sifuna ukuphuza sifuna ukushumayela sifuna ukwenza konke konke sifuna kutholakala kithi egameni likaJesu sibuke phela izwi likaNkulunkulu ngiyakhohlwa ngasemuva ngilungele ngaphambili awudingi ukuhamba njengabefore mesusindisiwe kodwa udinga uguquka lithi ibhayibheli linakuswa kanye noKristu ufuna kwaphezulu wena wakhuleka wafuna waphansi kwenzenjani kuwe wangaguquka namhlanje uNkulunkulu ufuna abantu. Bazoguquka. Izolo lakho akugabe ilona elikubambayo egameni likaJesu. Nabantu abathi bakubamba ngalo makubonakala ushintsho kubeqala egameni likaJesu, ngoba bakuthukayo abakwazi ukushintsha wena ungashintshanga kuqala. Ufuna ukuhlonishwa abantu kodwa wena uhlule ukuyihlonipha. Angisiyeke lento yokushumayela into ethandwa abantu engathandwa uNkulunkulu. uNkulunkulu uthe ezivini esikhulu ukuthi izisebenzi ziyingcosana. Izisebenzi zingcosana. Ziyishumayela zishumayela amanga. Namhlanje uNkulunkulu ufuna ukuvusa abantu abazothi bebedumisa, abazothi bebeshumayela, awu izulu lehle egameni likaJesu. Abanye bashawa izimo abayifake zona. Izimo ezikushayile ezinye uyifake wena, ngoba uthe omunye umlenze wakho ungapha, omunye ungapha egameni likaJesu. Asikuphela uSara azahleka uSara. USara into eyenziwa ngakhona ukuthi usangazala noma usangakhulelwa ukuthi umlenze wakho omunye wawungapha, omunye ungaphakathi kwethende. Yamenza le nto wangaba nakho ukukhona enhliziyweni, ngoba omunye umlenze uyakhona, omunye uyakhona. Siyawudinga ukuphelela egameni likaJesu. Jesu. Akusho ukuthi maliphuzile igazi usuyezulwini. Kodwa after usuliphuzile wawudla umzimba kaJesu. Uyadinga ukuhlala ebungcweleni. Hey Nkosi yami. Uyadinga ukuhamba ngentando yakhe. Lithi izwi kaNkulunkulu abantu baze babone uhambiso kwakhe. Hayi umfundisi wakho, ngoba umfundisi wakho ungama phambili abone ngathi uyahamba, kodwa kuze kubona abantu. Uthi ugibele etekisini kufakaza umuntu ukuthi noma ungene emall kufakaza umuntu ukuthi lo usindisiwe impela. Wagcina nini uthi uzihambela nje kuvele qhamuka umuntu azokutshela iy'nkinga zakhe ngoba ebona iglory. Yo. Abona ukuthi you are the right person ukuthi ngahlambuluka kuyena. Iqala asiboshiwe. Bandla lisukumele ime ngenyawo. Sure. Jesus. uNkulunkulu wehlela into eyodwa. Uthumela uMose ngoba bagqilazwe abantu baseGibhithe. Thumela uJesu ngoba uyabona ukuthi isono sasesigqilaza abantu kakhulu. Akukhona namhlanje athi Jesu mina ngikhulule namhlanje. Phuthumise ngaphambili. Asasaba ukuthi nothi mina ngasanda Jesu. Uthi uJesu wena ongakholwa inkosi uJesu usukhulele already. Bekhona namhlanje athi siza mina Jesu. Ihambiso kwakho abantu baze babona. Phuthumeze ngaphambili. Angisafuni ukwenzela abantu, ngiyayazi le ukuthi inzima abazalwane, kodwa idinga yena nomuntu egameni likaJesu, idinga yena noNkulunkulu egameni likaJesu, ukuze yena azehlukanise. Elithi sikaNkulunkulu ongiphikayo phambi kwabantu, nami ngiyomphika phambi kwababa naphambi kwey'ngelosi ezulwini. Kungenzeka le tubu liyekele manje, kanti kusengeke uzuvuke. Mekhona osho njalo, aphuthumeze ngaphambili. Wathi mina ngifuna ukuhamba ngentando yakho, angisafuni ukuhamba ngeyami intando. Athi nqoba intando yami. Thank you Jesus. Phuthumise ngaphambili mntakababa, lingakwedluli lethuba egameni likaJesu. Nothi mina ngifuna ukwamukela inkosi uJesu, angazange inkosi uJesu. Nothi ngifuna ukuyibusela enkosini, aphuthumeze ngaphambili. Nothi mina ngifuna ukugijima endleleni, izinkalo zami ziboshiwe. Yebo Jesu. Aphuthumeze ngaphambili, ngoba lento iyacela yezinkalo eziboshwayo. Jesu. Ah Jesu. Ngoba uJesu wayedlulela ukuthi ubone uphawu. Ngabe unalo yini uphawu namhlanje ebusuku? I shall pass over if I see the sign. Ngabe isayini sakhona yobungcwele noma wayigcina ikhona? Othi mina ngisazazi kodwa ngifuna ukuvuselela. Ngifuna ukuba neshow ukuthi uphawu lakho lisekhona. Aphuthume ngaphambili. Thank you Jesus. Sivala amehlo ethu sothandaza. Thi mina vuselela uphawu baba. If I see the blood I shall pass over. If I see the holiness I shall pass over. Yo. Oh, thank you Jesus. Siphuthumise ngaphambili. If I see the blood I shall pass over. Nangu Jesu namandla ebusuku. Elithi noma ungahleka sitha sami noma ngawa kasikhombisa kodwa ngiyovuka. Kunabantu abacelebrate ngokuba kwakho kodwa namhlanje naso isikhathi sokuvuka kwakho. Phuthumise ngaphambili. Ithuba lakho leli mhlawumbe ngikuphinde ulithole lini. Sizovala amehlo ethu. Uthi Jesu ophuza igazi lami ngekaphinde afe naphakade. Kodwa nasengafeni ngaphakade kunemigomo ebekiwe. Bazalwane elithi thandaza phezu kwami. Kuze kube phaka ngihlale.